scrolling on Facebook, yima khona lapho. Abanye they are scrolling on TikTok, yima khona lapho. Abanye they are scrolling on YouTube, yima khona lapho. Because you have a divine appointment. Omunye uthi ngihlala ngiyibona lento ngingazi ukuthi kwenzekani. Kunabantu abamamele ku television, kunabantu abamamele kuma radio. 14 radio station, omunye uthi ngiyayizwa lento. Kodwa namhlanje ngifuna ukukutshela ukuthi there's a divine appointment. Yima khona lapho because uhlula abathakathi uzokhuleka nawe egameni lika Jesu waseNazaretha. Njengoba sila sizomemezela sithi mabdede ubumnyama makuvela ukukhanya, indlela zakho mazivuleke. Noma ngabe yini ezokwehlela mayingakwehleli, nqanda ukufa, nqanda ukugula, nqanda inhlupheko, nqanda ikoloto ngegama elingamandla, igama lika Jesu waseNazaretha. Wena moya ongendawo, moya wemgcwaliso, moya wesinyama, ngegama lika Jesu siyakuyala awunasabelo. Amandla kaNkulunkulu ayasebenza. Njengoba ngikhuluma manje wena usekhaya ufuna wazi ukuthi distance is not a barrier. Distance is not a barrier. Amandla khona kuma airwaves. Get ready, sondela, lungisa iglasi yakho yamanzi, bamba iradio yakho, amandla zokuthinta ngegama lika Jesu waseNazaretha. Bayaphiliswa, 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 bayaphiliswa ngegama lika Jesu waseNazaretha. Iyavuleka imisebenzi ezweni lika moya, kuyavuleka ngegama lika Jesu waseNazaretha. Amabhizinisi avaliwe ayakhululwa ngegama. Kunamandla phe studio aphuma ngene emakhaya. Elebo shandela babo satayande, lebrado satayande ngegama lika Jesu waseNazaretha. Satalandi amonde lebrado vadala babo shatayanda, ibopho ziyaqashuka egameni lika Jesu waseNazaretha. Umgcwaliso, isinyama ngegama lika Jesu, rejection iyadilika in the name of Jesus, the name which is above every name, the name of Jesus. Ufuna wazi ukuthi kuneminyango evulekayo namhlanje, iminyango yamabhizinisi, iminyango yemisebenzi, iminyango ye promotion iyavuleka ngegama lika Jesu. This is a special night in the name of Jesus. We speak a blessing that supersedes every man's understanding. uNkulunkulu makakumangalisa, mangalise wena, amangalisa abantwana bakho egameni lika Jesu waseNazaretha.